Mbukeli sikubingelele sikwamukele endabeni zakusihlwa lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokasokhela bukhoma ekomkhulu lezi ndaba eOakland Park eGoli alikho ke elishona lingena indaba zalo ake sibheke ezinohlonze kusihlwa nje. This court concludes that Mr. Zuma was convicted of an offence and sentenced to more than 12 months imprisonment for the purposes of Section 47(1)(e) of the Constitution. Umholi we-MK Party uJacob Zuma ngeke sakwazi ukuba yilungu lePhalamende emva kokhetho lukazwelonke lwangolwesithathu oluzayo. Inkantolo yomthetho sisekelo namhlanje ikhiphe isinqumo sayo ebesicacisa ngesigatshana somthetho Section 47(1)(e) okuyiwena ovimbela ke uZuma okwamanje kuthena abe yilungu lePhalamende. Wonke ke ama-voting station 4,974 amaphoyisa azobe khona edeploye khona just to monitor. Abezokuphepha KwaZulu-Natal bathi konke sekumngomumo ngaphambi kokhetho lesifundazwe sinezikhungo ezilinganiselwe inkulungwane ezinhlanu zokuvota. I ended up playing it straight. It did go left, caught the left side. Just so much relief. Umdlali wegolf waseMelika uZander Schauffele uqhubeke isicoco sakhe sokuqala ngesikhathi enqoba umqhudelwano ePGA Championships eLouisville eKentucky eMelika. Umholi we-MK Party uJacob Zuma ngeke sakwazi ukuba yilungu lePhalamende emva kokhetho lukazwelonke lwangolwesithathu oluzayo. Inkantolo yomthetho sisekelo namhlanje ikhiphe isinqumo sayo ebesicacisa ngesigatshana somthetho Section 47(1)(e) okuyiwona ovimbela uZuma okwamanje kuthena abe yilungu lePhalamende. Noma kunjalo uyena osazobonakala emaphepheni okuvota njengomholi weqembu uMkhonto weSizwe. Sikhishwe inkantolo yomthetho sisekelo uZuma akavumelekile kwamanje ukuthi angaba yilungu leshayamthetho kungakapheli iminyaka emihlanu emva kwesigwebo sakhe sezinyanga eziyishumi-5 asithola ngonyaka u-2021. This court concludes that Mr. Zuma was convicted of an offence and sentenced to more than 12 months imprisonment for the purposes of Section 47(1)(e) of the Constitution and is accordingly not eligible to be a member of and not qualified to stand for election to the National Assembly until 5 years have elapsed since the completion of his sentence. Isigcawu somthetho sisekelo sithole ukuthi empeleni inkantolo yezokhetho yashaya eceleni ngokwehluleka ukuhumusha kahle isigatshana somthetho uSection 47(1)(e) nokwehluleka ukucacisa ukuthi isigwebo sencikile ekutheni walahlwa ngecala wagwetshwa wanganikwa nethuba lokukhokha inhlawulo. The form for a candidate list is prescribed in Appendix 1 to the regulations concerning the submission of lists of candidates 2004. It requires that a party's list must include an undertaking from a party representative that, and I quote, each candidate on the list is qualified to stand for election in terms of Section 47 of the Constitution, close quotes. Njengoba selisemome ukhetho ngolwesithathu oluzayo uZuma usazobonakala emaphepheni okuvota njengokubhaliswa kwakhe iIEC njengomholi weMK Party. Mbukeli ukubhunga kabanzi ngalolu daba sinomhlelo wendaba zezombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeje. Shandu asikubingelele sikwamukele endabeni zakusihlwa nje. Akusichazela ukuthi ingabe isinqumo sanamhlanje kubonakala ngathi baningi sibadidile unganaba uthini ngokwenzeke namhlanje enkantolo. Sibonga kakhulu Sakhiwo sibingelele nakubabukeli nebala isinqumo sanamhlanje uma usibheka mhlambe kungenzeka sibadide abathize kodwa ke sicacile sona ngoba esikushoyo sithi loyo umholi weMK Party njengamanje okumongameli Zuma angeke ekwazi ukuthi ke eye eParliament. Ukusho ukuthini nakho kusho ukuthi ngoba phela
uke wagwetshwa izinyanga ezingu-15 asikapheli leso sikhathi okumele asihlale ukuze siphele yingakho-ke engavumelekile. Kodwa lokho-ke akumvimbi ukuthi-ke ebe ubuso beqembu. Uyabona nje abavotayo uma beyovotela ngomhla ka-29 uyena ozobe evele lapha ngoba phela lokho akumvimbi ukuthi-ke ebe umholi weqembu. Into okuyivimbayo kuphela ukuthi ngeke ekwazi ukuba ilungu lephalamende ngenxa yesigwebo leso asinikwa sona esingu-15 months. Okusho ukuthini na abanye abantu bacabanga ukuthi njengoba akhishwa eli mhlambe lokho kuzoguquka. Ukukhishwa eli akusho ukuthi-ke siyaphela, ukusho ukuthi nje into eyenzekayo uyaxolelwa kodwa kasona asipheli. Shandu, ingabe lesi sinqumo sizoba nomthelela yini kubalandeli beqembu? Angicabanga ukuthi sizoba nomthelela ngoba vele abantu bebazi ukuthi mhlambe lokhu kunopolitiki phakathi. Bebazi vele ukuthi angicabanga ukuthi ukhona umuntu ucabanga ukuthi umuntu njengoZuma ubezohamba eParliament ebisehlukana nakho konke lokhu okuthiwa ama benefits ukuba umongameli. Ngoba phela mangabe uzoba ilungu leParliament kuyosho ukuthi ke kwaholo lelo sekufuneka kube yiholo elilingene nelungu leParliament ngisho nayo yonke lento ahambisana nayo. Lokho ngiyacabanga ukuthi bekuyesi enye lamasu eMK ekhankasa ngalo. Kodwa ke engicabanga ukuthi bakusho kakhulu abe MK njoba ubezwile bafisa ukuthola u2/3. Uma ukuthi iqembu lezepolitiki liye okhethweni lithola u2/3 majority kusho ukuthini lokho kusho ukuthi ke ngisho ungakwazi ukuguqula umthetho sisekelo ubuse wenza lento ufuna ukuyenza. Yini befuna u2/3 nasakhiwo? Ingoba bayafisa ukuthi uZuma ephinde ube umongameli. Ngokomthetho sisekelo owamanje uZuma ngeke ekwazi ukuba umongameli ngoba usebe nawo amahlandla amabili. Kodwa uma kungathiwa bathola i2/3 le abayishoyo bengakwazi ukuthi bewuguqule umthetho sisekelo bese bemenza umongameli. Yingakho ke mhlambe bebeqinisekisa ukuthi bayafuna ukuthi ebe ingxenye yeqembu. Mhlambe nje singigcina bebekushilo nanokuthi yena uZuma ngesikhathi ethula usomqulu wayekushilo ukuthi umuntu ozoba kwi-NEC ye-MK akekho ozoba ungqongqoshe kumbe ozoba uhulumeni umholi ukwi-NEC ngamafushane kusho ukuthi nayo bezisho ngalokho. Shandu, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho endabeni zakusihla nje. Loyo ke bekungumzwandile Mbeje umhlelo wendaba zezombusazwe khona lapha eSABC. Abezokuphepha KwaZulu-Natal bathi konke sekumngomumo ngaphambi kokhetho likazwelonke mhla zingama-29 kwephezulu. Lesifundazwe sinezikhungo ke ezilinganiselwa 5,000 zokuvota. Isifundazwe sihlonzwe njengendawo eyisizinda esikhulu okhethweni esinabavoti abangaphezulu ka-5.7 million ababhalisele ukuvota. Angaphezulu kuka-17,000 amaphoyisa azotshalwa ezikhungweni zokuvota kulesifundazwe okuqapha ukhetho kanye namavolontiya angu-1,000 azolekelela amaphoyisa. Indawo yakwaNongoma enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal kanye nasedolobheni iThekwini zingezinye ezihlonzwe njengezinobungozi. Wonke ke ama-voting station 4,974 amaphoyisa azobe khona edeploye khona just to monitor ukuthi yonke into ihamba smooth and angeke kuvumeleke abantu abazophazamisa ama-elections. Amaphoyisa anxuse ukuthi kube nokubekezelelana ngalesikhathi. 215 low high risk, 1064 we medium risk. Kushuthi nakhona sithi ukubhekisisa kodwa akubi kakhulu kulama voting station. Bese ukuthi lawa seleke awu 3695 awu low risk. Wona voting station ke esobe sithumele azobe khona amaphoyisa kodwa azobe ngamaningi kakhulu. Sobe sithumele khona nje ukuthi kugadwe umphakathi ukuthi uvota kahle ngokuphepha. Amaphoyisa athi ezinye izikhungo zokuvota zizothola ukuqashwa ngesolokhozi ngenxa yesimo esingesihle sezokuphepha. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini. Umholi we-African Congress for Transformation u-Ace Magashule uyichithile imbiko yokuthi iqembu lakhe ngeke likwazi ukungenela ukhetho likazwelonke osekusele insuku eziyisishagalolunye lisingathwe. I-ACT iphakathi kwamaqembu amathathu ezombusazwe achithwe inkantolo yezomthethosisekelo ngaphansi kohlu lwamaqembu azovotelwa. uMagashule ubethula ke umqulu wezithembiso zokhetho esibukenge eGauteng.
Abalandeli be-ACT babuthane Living Waters Ministries ngesikhathi leli iqembu lithula umqulu wezethembiso zokhetho. Umholi weqembu ugxile ezintweni ezinhlanu okufanele zibeke eqhulwini okubalwa kuzo imfundo, ukuthuthukiswa komnotho, ukubuyiswa komhlaba kanye nokuthuthukiswa komnyango wezempilo. Umahashule ushaya indivu umyalelo wenkantolo ukuthi ngeke abeso uhlwini lamaqembu azovotela okhethweni lukazwelonke. This place is going to be ACT come 27, 28, 29 of May. This is where I'll be voting. We have conducted door-to-door almost half a day. We are mobilizing our people for a big Tumahole Parades rally just for the people of here. We don't want people from outside. And it has been wonderful because almost the whole section here, we only did Mandela section. People are positive because sewage is all over. There's no water here. I hear the mayor saying there is water. There's no water. You can see, you can go to the taps here. There's no water. Uthi bazimisele ukusebenzisana namaqembu ahlukene anomqondo ofanayo emva kokhetho. We are grounded to the masses. We are grounded to the people of Free State. We are definitely sure that ACT is going to win Free State. The greatest feeling ever. It's so unexplainable, but I have the assurity that ACT is going to win. Ekubuyekezeni kwakhe eminyaka 30 yentando yabantu, uMahashule uthi uyafisa ukusebenzela abantu bakuleli. Mbukelisi sathi iqhubeka etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usedlulisa amazwi okukhalisana nezwe lase-Iran kulandela ukwedlula emhlabeni kwabe ngumengameli wase-Iran Dr. Ibrahim Raisi. Mbukelisi kubingelele sikwamukele mangabusanda ngena odabeni oluhambe phambili besibika ukuthi Umholi we-MK Party uJacob Zuma ngeke sakwazi ukuba yilungu lePhalamende emva kokhetho lukazwelonke lwangolwesithathu oluzayo. Inkantolo yomthethosisekelo namhlanje ikhiphe isinqumo sayo ebesicacisa ngesigatshana somthetho section 47(1)(e) okuyiwona ovimbela uZuma kwamanje ukuthi ke abe yilungu lePhalamende. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Loyo obeyiphini likaMengameli we-ANC uKhalima Motlanthe unxuse abavoti ukuthi banike iqembu elibusayo elinye ihlandla lokubusa. uMotlanthe ukusho lokhu ngesikhathi ekhankasa ePulukwane eLimpopo nalapho ehlangene khona nabaholi bendabuko kanye namalungu omphakathi. uMotlanthe uthi ANC idinga ukunqoba ukhetho lukazwelonke ukuze iqhubeke nezinhlelo zayo zokuphatha izwe. Njengoba kuvele izinsolo zokukhwabanisa ohlwini lwabazomela i-ANC eLimpopo, uMotlanthe uthi inhlangano iyalixazulula lolu daba. National Executive Committee is handling that matter. The understanding was that people who were lower in the list ended up above those who were higher on the list. uMotlanthe ushaye ingejukhwebu emazweni akhe awasho ngo-2017 ukuthi i-ANC kumele iphelelwe amandla bese izakhe kabusha ukuze iqede inkohlakalo. Even in 2017 I did say I will vote for the African National Congress because that was not a prediction or a wish. It was a plea that the leadership should open its ears and listen to the cries of ordinary people. That's all it was. Abanye abaholi bendabuko sebenxuse uhulumeni oholwa yi-ANC ukuthi uphuthumise uhlelo lokubuyiselwa komhlaba. In this engagement, I hope as long as the former President Kgalema Motlanthe will be present to this engagement, I think maybe the problem of giving back the land will be sorted out. We want a service delivery to our community, and our children must get job, must get everything they need, and things must be the way it's supposed to be. Ungqongqoshe wezogesi uDr. Hosien Tsuramukhupa uthi ulindele ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa acikike umthethosivivinyo ozolawula ukusebenza kogesi ukuthi ube ngumthetho ngaphambi kokhetho. uRamukhupa uthi ke lo mthetho uzoqhamuka nezindlela zokuncintisana ngokuhweba ngogesi. Sicikicwe ngokusemthethweni umthethosivivinyo wokulawulwa kogesi
Lo mthetho uzovumela ukuthi izimboni ezizimele zibambe iqhaza ekuphehlweni kogesi. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiyentsura Mogopa uqagula ukuthi umengameli wezwe kungenzeka awusayinde ngokusemthethweni lo mthetho ngaphambi kokhetho lukazwelonke. The pen will be ready for the president to put this into effect. And what does it mean? So it means a number of things. It establishes two main principles of how you are going to deal with the new generators, new players in the ecosystem. It introduces the principles of equity and fairness on how these players are able to access the grid. URamogopa udwebe isithombe esihle sokusebenza kwe-Eskom njengoba namhlanje kuhlangana izinsuku ezingama-54 izakhamuzi zakuleli zingacinyelwa ugesi ngenhloso yokuwonga. Kusenjalo i-Eskom isebenzisana nekhomishana yezokhetho ezimele kuleli IEC njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke. With the IEC in the planning for all electricity related logistics around the election. We are supporting the IEC so that they can do what they need to do in preparation for the election. Uhulumeni usacubungula izinyathelo zomthetho ezilandelayo kulandela isinqumo senkantolo esiphoqa i-Eskom ukuthi iqinisekise ukuhlinzekwa ngogesi okuqhubekayo ezikhungweni zikahulumeni ezahlukene. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usedlulisa amazwi okukhalisana nezwe lase-Iran kulandelwa ukuzokala kweindaba zokwedlula emhlabeni kube ngumengameli wezwe lakhona uDokotela Ibrahim Raisi. URaisi kanye nezinye zezikhulu zikahulumeni wase-Iran bashone engozini ukuphahlazeka kwendiza enophephe emhlane abekade behamba ngayo bebuya kwelase-Azerbaijan. Okhethweni lwase-Iran ngonyaka u-2017 uIbrahim Raisi wehlulwa imbangi yakhe uHassan Rouhani kwesobumengameli. Okhethweni olwalandela ngo-2021 uRaisi wabuyisa ngamandla walinqoba waba umengameli wezwe. Ngonyaka wedlule uRaisi waba ingxenye yomengameli bamazwe abangaphansi kwenhlangano iBRICS abethamela ingqungquthela eyayisingethwe iNingizimu Afrika nalapho izwe lase-Iran lamanyezelwa khona njengelinye lamazwe asejoyine iBRICS. Umengameli Ramaphosa uthe basashaqekile ngezindaba zokwedlula emhlabeni kube ngumengameli wase-Iran. We're really saddened by the unexpected, terrible death of President Raisi and the foreign minister. We have passed our condolences to the supreme leader of Iran and to the people of Iran. This is really a blow to them because he was a highly respected leader in Iran, and we got to meet him when I was deputy president on my visit to Iran, and we had really good discussions, and that laid a very good basis and foundation for the good relations between South Africa and Iran. And he also came to South Africa during the BRICS summit. Ihhovisi lenxusa lase-Iran elizinze kuleli lichaze obengumengameli wabo njengenceko ebihlonipha kakhulu inkolo engumuntu obezibophezele ngakho konke ukulwela inkululeko kanye nobulungiswa. Izakhamuzi zasenxanxashe Willow Valley Eastern Cape zithi sesihlale zethukizanya kulandela isigameko kwesokudutshulwa kubulawa abantu abayisikhombisa ngempela sonto edlule kuphindwe kwatholakala esinye isidumbu emotweni eseduzane nendawo yesigameko. Abahlali balelali bathi baphila ubomi bentshontsho bathi yonke imihla kuthi izithonga zompu ukuqala nje kokuhlwa. Le ngqwaba iqhubeka kulelali ikhokelele ekuswelekeni kwabantu abasixhenxe abaquka uXolani Meje oneminyaka engama-24 ubudala welali yaseMabala. Ubekhathwa egoduswa ngabantu abane ngethuba edibana nokufa endleleni. Enzeke ebusuku ubhasi level lento kodwa thina sizoyiva kusasa esikakhulu kasifika phathina pasifika nyali kunjalo abantu babhubhile bonke emotini bathanda abantu abalabole emoto babhubhe bonke nabantwana ababini. Edibana nokufa nje uMeje ebezivelela eGauteng esiziyeleko sishiye abantu baseMabala bexhelekile. Abahlali bayikugqwala emswaneni kwikhaya elihlelwe inhlungu. Uba nomntana kuphela kwakapha ophangelayo uthenjulwe ngayo uze kulale utyiwa
akaphangela utata walapha khange sibubona ubuthongo asizazi ngokuba ukubheka edolophini sawuhamba phi ngoba indlela inye ngolonxanxashi lokugqiba abantu siyoyika nathi emaxesha wethu ophangela ugatyana siphangela kabuhlungu esingayaziyo ukuba lokho siphangela ngabantu and abantu abenza izinto sixoxa amatyala wabantu so sinexhala ke xa sithunyelwe ezidolophini. Amapolisa aseMpuma Koloni athi abakhangela nasezicithini abarhanelwa ababandakanyeka kwesisenzo sodubulo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eNxanxashe kuGatyana. Umdlali wegalofu waseMelika uZander Schauffele unqobe isicoco sakhe sokuqala ngesikhathi enqoba umqhudelwano we-PGA Championship eLouisville, eKentucky, eMelika. Kwaze kwayenkulu intokozo kuphinde sibonane futhi ke mina mangibiza wathi nje emadlamini sanibonani nanku umhlahlo wesimo sezulu wakusihla kanjalo nakusasa maphakathi nezwe ke azikho imvula elindelekile lizobe lithe linomoya epholile maphakathi nezwe lithe nje qwaqwa ngamafunga sogwini okela ugwini oluseningizimo kanti ke abahlahli bezulu basixwayisa ke ngamagaga solwandle ogwini olusentshonalanga amagaga solwandle lapha ya awubukhulu obungamamitha awu2.5 kanti ke siyaxwayisa futhi lapha nangeshisandlo elingaselibhebhethekisa imililo yequbula engxini ezilapha ya esifundazweni esisenyakatho ntshonalanga noma ke Northern Cape kwehlele njalo Eastern Cape kwehlele njalo lapha ya engxini eziphakeme ezise Eastern Cape maphakathi nezwe ke azikho ixwayiso ezibikiwe ake sibheke ke emazingeni okushisa aphansi kulindeleke ke ukuthi lifudumale engxini ezisenyakatho yezwe nangasogwini olusempumalanga lizobe nje lipholile maphakathi nezwe ikakhulukazi ke kusukela eGauteng kwehlele esifundazweni eseFreystata ngamazinga okushisa awu4 degrees Celsius lapha ya eBloemfontein engxenye ezikoCalvinia naseSutherland kulenithi libande kakhulu ke izulu kulezo ingxenye kanti ke kusasa kulindele ukuthi lithu nje okufudumala ikakhulukazi ke okusukela esifundazweni esise Northern Cape kwehlele njalo lapha eBeaufort West ePopofolo kanjalo nasengxini eziphakeme ezisempumalanga koloni eEastern Cape ngenxa yokuthi kuneshisandlo ke kulezo ingxenye lizothi ukufudumala ngasogwini olusempumalanga yezwe lifudumale futhi ke le engxini esehlanzeni kanjalo nasesifundazweni esise Limpopo lifudumale nakwezinye nje indawo eningi zezwe singakho namhlanje sibikezele sezulu sisameleni kusasa ngesikhathi esifanayo makuze kube ngokuzayo kaDlamini umntwana uthe xabene Mbukeli sibeka lapho ke indaba zehora lesikhombisa kusihlwa kusasa bakhona ozakwethu nezindaba zesixhosa yakwasokhela lenkosazana uManzuzu umshazi kaNeshata kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo usale kahle. More than a viewer, more than a team.